Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose lenikhuluma naye. Bakithi ke ngokusebenza ngelaphaya ePietermaritzburg eMaqongo. Ngizophinde ke bakithi njenganenjwayelo ngisho ukuthi enene oqalayo ukubona leli page lethu wamukelekile angangena nje bakithi ahlale phansi anethezeke. Akekho umuntu ongavumelekile ukuthi angene la endlini bese ehlala phansi. Ngiphinde ke futhi nginikhumbuze ukuthi bakithi ningakhohlwa ukuthi lona loyo subscribe aphinde futhi alike ukuze bakithi njalo mangabe kukhona enye ama-video esithe sayiqopha izokwazi ukuthi nawe isheshe ifinyelele kuwena. Okay, namhlanje ke bakithi akukho okuningi noma okutheni engizokukhuluma noma ngithi mhlambe khona la ngizokwanda khona kakhulu. Cha bakithi ngizoyifinyeza nje ngenzela ukukhumbuza labo nalabo. Ngithembe futhi ukuthi enkulumeni yethu yanamhlanje sothi masikhuluma noma ngiyikhuluma nani bese kuba khona abazothinteka, iphinde futhi kube khona abantu ezokwazi ukuthi ibasize kokuthize. Okay, namhlanje ke sizokhuluma ngesithunywa, sizokhuluma ngomthandazo bakithi. Ngiphinde ke la ngifuna ukuqala khona ukuthi sikhulumeni ngomthandazo. Sikhulume nje ngomthandazo uwodwa ngokubaleka kwabo nendlela zokuthandaza bakithi. Okay, sizoqala nako ukuthandaza bakithi. Ayikho into ebaluleke njengalomkhuleko. Yes, into ehlezi siyisho leyo, kodwa futhi namhlanje ngithi ake ngizonikhumbuza ukuthi ayikho into ebaluleke njengomthandazo, ayikho into ebaluleke njengokukholelwa emthandazweni osuka kuwena. La ngifuna ukuya khona, ngifuna ukuye kutheni bakithi yonke into kumele iqale kuwena ngaphakathi. Yonke into kumele isuke kuwena kuqala. Khona omunye umuntu okuthola ukuthi enene athi mina ngifisa ukuya kusibanibani, ngifisa ukuthi ayongithandazela angibeke izandla. Kusizapho ukuthi kwesinye isikhathi uzofika kumina uthi mina ngicela ngikukhulekele noma ngikukhulekise ngikubeke izandla. Mangabe kodwa wena ekukhulekeni kwami bese uthola ukuthi wena kuwena lento ayisuki kuwena ngaphakathi, noma wena usulahle ithemba ngomkhuleko. Uyazi ukuthi uma ngabe uzocela usizo komunye umuntu uthi ucela ukukhulekele, kodwa bese uthola ukuthi wena lento yomkhuleko wena usakholeleke, noma wena ngezinxa yezimo osubhekane nazo usulahlekelwe yithemba ngomkhuleko. Manje ngesikhathi uthi ucela omunye umuntu uthi ucela ukukhulekele, lento ayikwazi ukuthi into yenu idonselane kahle ngendlela okuyiyona yona, ngoba ngesikhathi ekukhulekela kudingakala amandla azophuma kuwena okukholwa noma ukuthemba ukuthi njengoba engikhulekela nawe uyakhuleka, noma ngenhliziyo noma nawe uyakhuleka ngaleso sikhathi. Kodwa okuwukuthi njengoba usibanibani engikhulekela lento esiyikhulekelayo noma lento esuke sibhekene naye ngicela ukuthi angikhulekele kuyona noma ngikhulekise kuyona sizokwazi ukuyinqoba. Angithi wona okusho ukuthi khona amandla kufuna asuke kuwena, khona amandla aphume kulo muntu osuke ekukhulekela into ukuze izokwazi ukuhlangana. Kusukuma izithunywa zalo muntu, kusukuma izithunywa zakho, nihlanganyele lenkinga enisuke nibhekene nayo ukuze izokwazi ukuthi izinto zikwazi ukunqobeka. Kodwa mangabe uzofika kumina uthi mina ucela ngikukhulekele, manje mangithi ngiyakukhulekela manje bese uthola ukuthi mhlambe ngidonsa ukuthi wena usulahlekelwe ithemba, noma wena lento yokukhuleka ayikho kuwena ngaphakathi kwena, uyenza ngoba ugcina icala noma ngoba kukhona inkinga ekuxakile ngalesi sikhathi. Ingakho uthi hey othi ngiyeke usibanibani ayongikhulekela, kodwa lento yokukhuleka uthola ukuthi umuntu ayikho kuyena. Ngithi yabona kufana nokuya esontweni. Mina ngeke ngithi kwesinye isikhathi ukuhamba uye endlini yenkonzo kodwa uthi ngoba naku unenkinga uyiswe izinkinga kuphela. Ngeke ngithi kufana neze ngisahamba endabeni yomkhuleko njalo bakithi, ngoba kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi umuntu athi ngifike esontweni ngiyocela abazalwane bangikhulekise, ngiyocela umfundisi ukuthi angikhulekise,
akukhulekisa abazalwane, akukhulekisa umfundisi. Kuba ukukhuleka sekuphele ugcine endlini yenkonzo kuphela, kodwa mangabe usekhaya usakhuleki. Okusho ukuthi wena udinga amandla alabantu ukuthi bakwenze izinto wena, ngoba phela manje ufuna isuke kwena. Ithi uyenkonzweni uyocela ukukhulekiswa, uthi uyenkonzweni uyocela umfundisi ukuthi akuthandazise, kodwa nawe lento uyakhuleka, uyalwa nawe nenkinga osuke ubhekene nayo. Angisho ukuthi umuntu ukhuleka ngoba naku kukhona inkinga abhekene nazo. Ukukhuleka noma ukuthandaza kubalekile. Awuthandazi ngoba naku kukhona inkinga osuke usubhekene nazo, noma usuzibona. Ngoba kwesinye isikhathi umthandazo mina ngeke ngisho ngithi usilwele inkingeni esizaziyo, esizibona, kwesinye isikhathi nesingaziboni. Kwesinye isikhathi sizithuke sesidlulile ezintweni ezinzima singazi ukuthi sidlule kanjani. Kanti mhlambe lo mkhuleko wakho wena obukusho nje ngabili kathathu ungene ngubeni, kwesinye isikhathi ulale khona la ukusebenzela khona wena, kodwa ungawunaki. Ngifuna ukuyokutheni bakithi ake sithandazeni, kodwa masithi masithandaza into asike siyiqale kuthina ayisuke kuwena kuqala ngaphakathi. Ungathandi musukuthandaza kodwa ekuthandazeni kwakho ugcina icala, bese kuzoba khona umuntu othi kwesinye isikhathi mina konke ukuthandaza ngikwazi, mina ngazi ukuthi mangithandaza kufunakala ngithini. Ukuthanda mina ngeke ngithi bakithi uma ngabe uthandaza noma ngabe ukhuleka awubi nazo izinto mhlambe engizozibhala phansi, mhlambe engizothi njalo mhlambe mina mangithandaza noma mangikhuleka ngiqale ngithi ukhuluma isimo sokubhekene naso ngaleso sikhathi, usikhuluma noNkulunkulu wakho. Umuntu owaziyo ukuthi yini abhekene nayo uwena owaziyo ukuthi ubhekene nani. So leyo nto sokubhekene nayo ngaleso sikhathi ufuna uyikhulume noNkulunkulu wakho. Ngenze ukube yinhle into sokubhekene nayo, ufuna ukubonga uNkulunkulu wakho. Ngenze ukuthi akuhambi kahle, uwena owaziyo ukuthi empilweni yakho kwenzakalani ngaleso sikhathi, uwena ozokhuluma noNkulunkulu wakho. Umthandazo mina ngeke ngithi uhamba kanjalo. Siyacela uNkulunkulu, siyaceba kuNkulunkulu. Nanokuthi kwesinye isikhathi into engeke ngithi mina kufanele uzijwayeze zona ukuthi uthi noma ukhuleka usifundise ukuthi ungazikhulekeli wedwa. Funda ukuba umuntu onenhliziyo enhle, funda ukuba umuntu onenhliziyo efisela abanye abantu. Khona abantu abasebhedlela bakithi, phezu kwabantu abasebhedlela bakithi khona abantu abasemajele abadinga imkhuleko. Ngesikhathi wena ukhuleka zifundisa ukuthi ikhuleka, kodwa kube khona abanye abantu obabekayo ongabazi, kodwa ubabeke emkhulekweni ukuthi uNkulunkulu abakhumbule. Ezinye zezinto engeke ngithi mina engeke ngizibone ngokwami zibalekile lezo ezihamba nomthandazo, kodwa kulo naloyo othi yena mina gogo umthandazo angikwazi ukuthandaza. Namhlanje ngizothi ukuthandaza ufuna kusuke kuwena, ufuna uqale ubheke izinto obhekene nazo ngaleso sikhathi. uNkulunkulu wakho usuke umxoxela ngawe, ayi ngoba esuke ngaboni, kodwa kwesinye isikhathi usuke ufuna ukuzwa wena ukuthi uthini. Yebo kwesinye isikhathi asimasikhuluma noNkulunkulu asihlezi sizokhuluma naye ngendlela ukuthi siphilise, khona ukuthi sikhulume naye simbalisele ukuthi umbalisela ngenhliziyo, kodwa usuke usushilo. Angithi yabona, ngoba nawe usuke unako ukuthi uNkulunkulu uyangizwa. So nje ngifuna ukusho njalo ukuthi uma ngabe uthandaza akusuke kuwena ngaphakathi, ukuthi makusuke ngaphakathi kuwena uNkulunkulu mubuyele wena ukuthi izinto obhekene nazo nofisa ukudlula kuzona. Mawubonga ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi kushaya usuku namhlanje ngisaphila. Khona bebefisa bangakazi balibone, kodwa mina ayingoba nakho ngihlakaniphile, kodwa ke nje wangikhumbula, wasungipha umphefumulo. Kwasa namhlanje inyama yami isahlangene nomphefumulo. Sibonge bese siyacela okucelayo, kodwa nje nokubonga nako ngeke ngithi kubalekile. Asingahlezi sicela kuphela, kodwa singabonga ukuthi inyama ihlangene nomphefumulo. Ilezo zinto nje bakithi ngizothanda ukuthi ngizibane. Siphinde ke futhi bakithi bese singena nala futhi okuthola ukuthi khona singena ezintweni zesithunywa bakithi. Khona umuntu okathi enene mina gogo kahle nje into engizocacisa, into engifuna ukuyicacisa ukuthi uma ngabe umuntu wesithunywa kwesinye isikhathi ungazihamba izinyanga uziqede, noma ungabahamba bathandaza uziqede, uthi mina into yami ayikhulumi. Uzama ukuthi into mangabe wena ungakhuthele, mangabe wena ungayikhuthaleli into yakho vele ayizokhuluma.
ukukhuluma noma akuzokwenzeka ngendlela ekufunakala kwenzeke ngayo ngoba kwesisikhathi angeke kuvesane nje ukuthi nje mhlawumbe usuhambile umthandazo kwenzisa lezi zinto okuthandazela bakwenzisana bese kuthi vumbu khuthala phela khuthalela into yakho ukuze izokwazi ukuthi ikwazi ukuthi ikhulume kuwena. Yebo ngeke size sikuphike khona umuntu okuthola ukuthi abanye vele abadingi ukuthi baze baye kubantu abazobasiza ngesiphiwo sabo. Uyabona okuthola ukuthi yena into nje yavesana yaziqalela yazikhulumela ngobani into zabantu azifani. Abanye khona ukuthola ukuthi uzodinga usizo lomunye umuntu ukuze into yakho ikwazi ukuthi izikhulumele. Kuwena obona ukuthi into yamini izogcina noma idinga usizo lomunye umuntu ukuze ukwazi ukuthi ikhulume, kuyaphoqa ukuthi phela nawe ukhuleka khuthalela into yakho. Ngeke izinto zivesane zizenzakale uhlele ekhaya uthi nje kambe kufunakala ngenze ukuthi kambe kufunakala ngenze ukuthi. Ingakho nakule topic kulelo kunalesihloko engaphandle engithe mina sikhuluma ngomkhuleko sikhuluma ngesithunywa ngoba izinto ezihambisanayo lezo zombili izinto ezingahlukani. Njengoba sengena kulaba besithunywa bakithi ukuthi khuthalela into yakho ungahamba abantu baqede uma ngabe into yakho ungayikhuthalele bakithi angeke uzobona umehluko angeke uzowenzeka umehluko. Uma ngabe ungazenzi izinto ekumele uzenze futhi uzenze ngendlela okuyiyona yona into yakho iyohlezi ingafuni ukuqonda ngendlela okuyiyona yona. Angithi yabona ngiyacela bakithi ake umuntu mengabe efuna ukulungisa into yakaqala ikhuthalele uthi uzama usizo komunye umuntu kodwa nawe awuhleli uthi uwenza izinto noma uya komunye umuntu ungahlali nawe sebenza thandaza linda ubheka izinto zidlayo mabethi hamba emanzini hamba uye emanzini mabethi hamba uye entabeni hamba uye entabeni enza izinto asuke bekuvezele zona lela magama lawe ngihlele ngiwakhuluma namhlanje amagama engihlezi ngiwasho kunina amagama engihlezi ngiwakhuluma kunina ukuthi abangakuvezeli into namhlanje wena bese uyenza emva kwa 3 months sebekuvezela okunye ngoba njengoba bekuvezele manje banesizathu sokuthi bakuvezele lento manje bayazi ukuthi wena izokusiza kuphi manje ushuthi njengoba bekutshengisa lento manje idingakala manje wena usuyenza emva kwa 3 months ngesikhathi sedlulile isikhathi salento ukuthi mfune ngabe siyenzekile wena mawuzoyenza emva kwenyaka bese uthi ngiyenzile ngangazithola impendulo. Kufanele ungazithola impendulo zento owakwade uboniswe awuyenzanga ngesikhathi wena kuthiwe yenze ngaso awuyenzanga ngesikhathi wena oboniswe ngaso futhi awuthanga uboniswa yona wawusukhuleka wasukhuluma nezidalwa zakho ukuthi cha entweni eningibonise yona amandla ngakabi nawo ngicela ningilinde noma ngicela ningipha amandla mase ngithola amandla ngizokwenza bakuvezela into waqeda bayithulela wasanginayo imali oyikhulumela wena wangakhuluma nawe sekuhamba kwesikhathi mhlawumbe usukuthola amandla ngina ngusuyenza ayisabuyi impendulo zale yonto yini ayenzanga ngesikhathi futhi wabange futhi abantu bakho noma izidalwa zakho noma izithunywa zakho uzibikele ngale yonto so nje kubantu besithunywa ngicela nilandele into umuntu asuke etshengiswe yona awukho ukhiye odlula ukwenza into oboniswe yona ithi ubuza umuntu ukuthi elene mhlambe ngoba kwesikhathi kuyenzeka bakubona kube khona izibonakaliso ezizofika kwena okuthola ukuthi awuziqondisisi ukuthi zichaza ukuthi zisho ukuthini mhlambe ithi ubuza umuntu ukuthi hayi ngicela ungichazela kunephupho elikanje kodwa manje angithi yabona ubuza into etshelwe bantu etshelwe wena angithi yabona ungcono futhi nani lokho ngithi yabona ukuthi ubuza ini ubuza into otshelwe yona wena abantu bakho. Enye yezinto futhi ebalekile kwesinye isikhathi ake senze izinto ukuthola ukuthi sizitsheliwe thina singajwayeli kwesinye isikhathi ukwenza kakhulu izinto esitsheliwe umunye umuntu wena into yakho ingakakhulumi wena ingakasho kuwena ngifuna ukuya lapho so nje ngizocela kubantu besithunywa bakithi ukuthi ake sithandazeni sicela ukuthi umkhuleko usuke kuwena kuqala musu ukuthatha ithemba lakho ulibeke komunye umuntu kodwa wena selikulahlekela ithemba kodwa bese uthemba ukuthi umkhuleko walo wasisi umkhuleko walama mengithandazeli ukuzolunga kodwa kumele ngasakholelwa kuNkulunkulu noma ngasakholelwa ekutheni umkhuleko khona lapho uzongisiza khona into ayiqale kuwena kuqala nawe phakamisa amandla akho ukuze ezohlangana nalowo muntu ofuna kusize into besikwazi ukuthi yenzeke. Thandaze ekhaya qala kuma ndiyothandazelwa esontweni
Musu ukuthi ngizoya esontweni ngiyothandazelwa khona kuphela bese kube sekuphelile ekhaya uthandaza. Izimpo obhekene nazo uzozinqoba kanjani wena ngoba uthandazela esontweni kuphela noma uya kumuntu ozokuthandazela kuphela kodwa wena kumele ungathandazi. Ake sithandazeni bakithi kubantu besithunywa sikhuthalele into yethu senze izinto esiboniswa zona. Iloko nje bengithi namhlanje ngizonikhumbuza kona bakithi ngizocala ukucela ukuthi namhlanje bese ngima lapho niphinde ke bakithi mangabe le video uyithandile khona amanye yama video futhi la avila escreenini ongaphinde futhi uzibukele wona mangabe ukuthi uyithandile kanye nale video ngizocela ke namhlanje ukuthi bese ngima lapho Thokozani.